suka awuzasha phela kunyanga zasobonjena inamuthi igaya amahlezi intombi zasophongolo zamqoma zimnike ngoba zambone ephuma kwandlwana ngihleli nenkunzi yami lapho Shalbeti inkunzi emnyama iyazona ithola inkunzi yakithi kwayiphethe namandla entanyeni awubabuke lapho mfana wami awubabuke lapho ubone nazi insizwa ikhona lapho ubheke ngapho ubabheke ashe umshubo lapho ingane zakwethu ngithi angenze le video emfishane ngisazobuya kaningi kodwa ngithi angenze le video emfishane lapha eoffice lomgangela lapha eoffice leziqhwaga nali isekela lesiqhwaga lapha emva kwami ngithi angenze le video emfishane ukuzama ukulungisa isimo ngoba ngiyabona ukuthi mhlambe ngaze gcine kwenzeka izinto ezirong ezweni kanti thina njengezinsizwa asinayo intembi enhlizweni zethu njalo makukhona izinto esikhuluma ngazo noma sisolana sisuke singenazi izinto ezimbe enhlizweni ake ngiqale ngichaze la mina ngumdidiyelwa kwaMandlakazi sibathathu singabadidiyeli kukhona noKhathide umfowangqobe lapho makata izidudla kube khona umntwana ufunda uZulu uma ngabe sizophuma thina kwaMandlakazi sithathisela imiyalelo yokuphatha izinsizwa enkosini bese ke siphuma sihamba seyinsizweni sifike senze lo msebenzi esuke sithunywa ukuthi siyowenza bese sibuyele emuva sihambe siyobika enkosini so ke bafowethu lapha kwaMandlakazi umuntu mayikushiya ngeminyaka emibili awuvumelekile ngisho ukumbiza ngegama ngisakhuluma inhlamba khuluma nje ukumbiza ngegama ma umuntu ekushiya ngeminyaka emibili awuvumelekile ukumbiza ngegama yabo ngizonikalekisela ngomuntu omkhulu ezweni ngonikalekisela nje ngomuntu omkhulu ezweni enimaziyo nonke uKhathide Ngobe mina ngimshiya ngeminyaka emibili ngubhuti kuye akakaze angibize ngegama ngaphandle kokuthi alibhale phansi echaza ubumina kodwa akakaze angibize ngegama njobe ekhona nje akaze angibize ngegama njobe engaka nje emhlabeni aziwa kangaka uKhathide akakaze angibize ngegama mina ngoba mina ngimshiya ngeminyaka emibili ebudodeni esintwini ebunsizweni bobufana akukho la kungena khona inhlamba bafowethu makukhulunywa akukho la kungena khona inhlamba makukhulunywa kuyabonakala mangabe uyingcokolela nje kodwa ukuthi nje ungabiza umuntu ongangomengameli umbize ngembongolo umbize ngawonke lamagama ababiza ngawo abaholi abantu ubize obaba uhlabisa umongameli weIFP umongameli wami ubize umntwana wakaphinda ngene ukhulume uzuyoqopha into ukhuluma into ephikisana nomntwana wakaphinda ngene ukhulume amagama amabi ukhuluma ngobaba uthula sizwe umfundisi lapha eZululand ukhuluma amagama amabi umfanise nezilwane ezimbi ukhulume ngobaba umpangazitha ubaba wethu walapha kwaNongoma niboke niqaphele nonke insizwe thina lapha kwaNongoma sivamisile ukuthi siphawule ngobubi beindawo zabantu asivamisile ukuthi siphawule ngabantu abadala bakwezinye indawo kuyenzeka thina siphikisane nezinsizwa zakwezinye indawo kuyenzeka futhi sivumelane nazo kodwa makukhona ukuphambana ngeke asilifaki igama lendawo asikhulumi ngomuntu bese sifaka indawo yakubo sidelela isigodi sakhe sonke uma siphuma namabutho ke lapha thina sisuke siwanike umthetho inkosi yakwaphinda ngene njengoba ikhothame ngesabatha ekseni kusukela ngesabatha thina ekseni kuze kushaya isabatha leli efihlwe ngalo asihlangani nabantu besifazane siyahlonipha siyazila silungiselela ukuya emsebenzini wenkosi uma sifika emsebenzini wenkosi sifike sihlale sithamele lokho kusuke kuzokwenziwa sivalelise kulowo muntu osuke ehambile emhlabeni ngisho ke inkosi ukuthi umuntu kodwa umntwana wakaphinda ngene kithi thina balapha kwaNongoma mhlambe komunye umuntu bekungaba umuntu uphaqo kithi lapha kwaNongoma imindeni eminingi iphila ngosizo lomntwana wakaphinda ngene mina ngoba ningibona ngingaka ngahlangana nomntwana wakaphinda ngene ngineminyaka ewu9 mina njoba ngize ngakhula ngaba indoda ngaba ngaka ngisaqhubeka ngisaya phambili uma ngathiwa siyaqala namhlanje sikhuluma ngobuhle nezinto umntwana wakaphinda ngene azenzile sixoxa usuku nosuku kungaphela u100 years asisibo futhi thina abantu abasheshe bekhohlwe uma umuntu ekusizile lapha kwelakithi thina siyakwazi ukuhlonipha lokho simhloniphe naye manje ke ukuthi bafowethu kuzoba nensizwa noma ngabe ingakanani ezweni isuke ngakubo ihamba yodwa ibisifika iphakamisa isukume eduze kwebhokisi lomntwana eduze kwebhokisi lenkosi isukume ithi kubantu ishe insizweni ithi
thulane nabo blood sheet iphinde futhi ithuka umuntu omdala. Kukhona iqiniso eningalazi ngomacingwane. Umacingwane uthuka abantu abadala balakwa Nongoma. Ngokwesizulu umuntu mayethuka ubaba wakho usuke ethuka wena. Uma ngabe ungeke umlwele ubaba wakho wena uzalwa ubani kanti? Kuyinto enhle yini kini nina nonke bafowethu nina eneseka umacingwane umfowethu. Mina ngiyaphila nomacingwane nike niyibone ithombe sihlangana. Kodwa likho ilanga esingatshelani ngalamaqiniso. Umacingwane lokho akwenze lapha emngcwabeni wakwaphinda ngene ayenziwa le yanto emngcwabeni. Ngisho kube egcekeni le yanto ade yenza yena ngeke ayivume yenziwe ngabanye abantu. Okubi kakhulu einhlizweni zethu ukuthi umacingwane wethuka abaholi uthuka ngisho umongameli wezwe uthuka bonke abaholi ngisho abaholi bayi-ANC lena yiyo uyabethuka. Nina ke nimesekayo nibona ukuthi kuhle ukuhleka into enjalo inobudoda into enjalo. Lezi ingane ezisakhule ezincane ezalahlwa ngoyise ezisibuka njengobaba thina nibona ukuthi kuhle yini ukuthi zilalele umuntu ongangalo muntu ovelele ezweni ekhuluma lento ayikhulumayo. Uma nimthanda ngempela umacingwane animtsheli ngani iqiniso ukuthi lokho akwenza kuyiphutha. Bafowethu sakha liphizwe ungizwe wenze yonke lento yakhe lena enza zonke lezi zinto ade ezenza ngenhlonipho ngeke ngiyibalule. Kodwa asikaze thina simphazamise ungizwe. Siqala ukukhuluma nongizwe thina emva kokuthi ethuke abaholi bakwaNongoma. Ubaba wawalakwa Nongoma umpangazithu ubaba wethu sonke. Ubaba thina sihlakaniphele kuye sizalwa nguye. Ungizwe ukwazi ukumgagula ngegama lapha einkundleni zokuxhumana bafowethu. Mhlambe nalento yobuholi kusazofuneka siyichaze bafowethu.